All work no play made Bill a dull boy. This is Spooky and the Cook at her leisure time. Today we are making homemade burgers. Udinga izinkomishi ezimbili nohafu zikafulawa, ama-teaspoon 2 kashukela o-brown, ama-teaspoon 2 e-yeast, uhafu we-teaspoon kasawoti nengilazi yamanzi. Ungakhohlwa uyawusefa ufulawa. Hlanganisa ndawonye ama-dry ingredients first. Bese uthela amanzi. Because I don't like wet dough, I use water sparingly or to my satisfaction. Xova wenze inhlama. Ungakhetha ofuna ukukwenza, ungayivala for 30 minutes noma ungaqhubeka uthathe inhlama encane uyirole esandleni sakho, uyibeke phansi, uthathe i-rolling pin uyenze ibe flat kancane, ubusuyithatha uyoyifaka estofini emanzini abilayo. Nalapha you'll use your own discretion. Uma ufuna isinkwa sakho sibe puffy kakhulu, uzosiyekela mhlawumbe imizuzu emihlanu esayidini ngalinye, ubususiphendula njengoba ngiphendula. Uma ngabe ufuna ukuthi isinkwa sakho sibe thin, ungasihlalisa imizuzu 2 noma 3, ubususiphendula silale ngakwelinye icala. Kuleso sikhathi usulungisile ipani lakho ozolisebenzisa. Lilayine ngamafutha, maybe just a spoon of oil. Mina ipani engilisebenzisile ngiqale ngafaka kulo iphethi because I don't like iphethi that is fried. I like iphethi that is oven grilled. Thatha-ke izinkwa zakho uyozifaka kuhavini. Leso sikhathi uhavini wakho uyashisa. It is at 120 degrees Celsius. Sizohlala kuhavini isinkwa sakho imizuzu engama-40. Uzobeka isinkwa 20 minutes on either side, sibe brown ngendlela wena oyithandayo. Beka izinkwa ezimbili epletini elilodwa. Beka iphethi yakho and garnish as your heart desires. Enjoy and spread the word. Uyathandwa.